Yabona lo wangu ngathi kusasa hayi lingathula bebangaka abantu emhlabeni ugede mina. Hayi mina ngiyothatha mhla ngilinda abafowethu abaphambi kwami. Bangaka abafowethu abaphambi kwakho? Ayinqwaba. Ngilinde bona bethi angikwazi ukubadlula bona ngike eMonfrere akho wa ring uyaqhwesha nje. Yini uqhwesha? Uyabona abantu bakwini bagqibela ukhona la ebaleni. Nabethi moya akekho. sukipitile. Uyiko hayi lobola ngembuzi nje. Lembuzi. Basho njalo bathi emzimkhulu bathi emzimkhulu silobola ngembuzi. Ngibona ukuthi thina samadoda sasebenzela izinto zethu bendukulizela hayi bona siyathi sebentela izinto zethu Ngimlobolela uV. Okay sengithi vija manje into esisayela ukuthi senza amabhode bese siyangena esigcaweni bese sekuthiwa sishadile customary marriage yethu. And then ngisho ukuthi ngoba sengikulobolile sesingaya ke khona sithi hayi sesishadile kodwa umshado wethu uzoba out of common of property. Leyo nto iclasha nani nesintu ukuthi kanjani.